Nkosi yami, ey'nsizwa esihlangene ngayo la ngiyazi kakhulu. Ngingasho ngithi kumngani kimi ngoba namanje inamba yayo kunzima ukuyidilitha ngoba angikholwa ukuthi ayisekho. Into eyenze ukuthi ngize la mina njengoba mina igama lami bafowethu nguZanefa ngwakangidi la kaMaphumulo. Into eyenze ukuthi ngize la kakhulu ukuphila kwakhe lo mfana nenhlonipho yakhe obenginika yona. Ngikhumbula khona isikhathi sami besinzima kakhulu ngo-2021 ngathi mangimfonela ukuthi ezongisiza kwenye ingoma yami. Ngangalindele ukuthi enganginikeza le nhlonipho wanginikeza yona ngoba isimo sami sasingekho right. Ngoba izinto mangabe zihambela kahle abantu abaningi beza ngokuwena. Mangabe izinto zakho zikubhedela baningi abantu abadeda kuwena. Kodwa lensizwa ya sondela kimi. Yangisiza sayenza ingoma. So yaba mnandi kakhulu. Ingakho ngithi ke njengoba ngibhlungu kakhulu ukuthi lensizwa ngeke ngiphinde ngimthola ngoba noma umfonela bengafani nabaculi abanye. Ubuthi uma umfonela mawungamtholanga lo mfana ubebuya ethi bhuti ngikubonile ukuthi bungifonela, yabo. So silahlekelwe singamaciko, yabo. So abantu ke bengakhuluma bakuthandayo kodwa uNkulunkulu ngicabanga ukuthi uyena wazi konke naye umfowethu la akhona. Nginesho ukuthi uyena osebona kanye noNkulunkulu ngoba uyasibona ukuthi sikhathazeke kangakanani ngayo ngoba silahlekelwe kakhulu emculweni kaMaskandi. Umculo wokuqala uSicebi ukuthi engaba nankinga nabanye abaculi. Akekho umculi ongathi akazwani noSicebi, uyabona. So ilokho okusibeka la namhlanje akukho mnandi, siyabona.